Ya bafowethu sanibona. Phunga lenja lo. Okuyena ophethe lapha ey'nsizweni. Ugejase entombini lo ozokhipha i-album manje ngoGudi. Yazi ngithini? Ngithi mina yekeni lento yokuthi iy'ngane niy'thengele amateki ka-2.5 nge-Christmas bese nihlulwa i-stationery ngoJanuwari. Amasimba lawo. Makuthi ingane yakho ukwazile ukuyithenga uyibhajethela unyaka wonke wayithengela amateki ka-4.5 ne-iPhone 13 nawo wonke ama-gift ongawacabanga for Christmas, uhlulwa yini ukuthenga i-stationery mbombo kanyoko? Ngoba ingane ikusasa layo lisemfundweni, sesikoleni. Wena uma uzovele usebenzise lokhu kwakho ngokhisimusi kuphela, kusho ukuthi ingane izondla ngokhisimusi. Yabona ikhanda lakho alithathi kahle. Into okumele uyenze, nongixolela bafowethu, eyi nenkinga, umuntu akalali kulezi nsuku. Into okumele uyenze, kumele ubhajethe, ubhajethele i-stationery, ubhajethele into zesikole zengane ukuze uzokwazi ukuthi lokhu ingane yakho ibe right ungasekho wena usufile, ngoba niyafa ninjalo. Ngane uyishiye nokhisimusi, khisimusi usuku olulodwa, stationery unyaka wonke. Thatha lo 1.5 uthenge ingane into zesikole. Yayizwa leyo nto? Yekeni lento yokusebenzisa izinqa uma ngicabanga. Yekeni lento yokucabanga ngomdidi. Uze umuntu ethi mina ingane yami ngifuna ukuyoyigibeza umkhumbi, hey wathi wathi ayina stationery. Stationery kumele sithenge ngoNovember. Sho njalo omunye umuntu engifonela. Stationery kumele sithenge ngoNovember stationery. NgoDisemba thenga into zesikole. January ingane esikoleni. Khisimusi ayisinayo lento leyo thina sabantu abamnyama. Yini leyo? Ingane kumele ifunde, ingane ibe namabhizinisi, ifunde izinto ezizoyiphilisa kusasa. Ngeke lento yokucabanga ngamakhwapha. Ubona ingane zonyawupe nje, yiyo lento yini. Uthi ingane yami usikhothene, isikhothane, ngichoma ngey'mpahla, ichitha ama-Ultramel. No, ayikho right lento leyo. Ingane yakho bafowethu kumele yazi ukuthi mina ngiphilela lokho okwenziwa la ekhaya, hhayi ukuthi ingane iphilela ukhisimusi. No, no. Mina ngaze ngiyigubhe lento leyo ukuthi ikhisimusi, ikhisimusi wani loyo. Kodwa ngoba manje sisebenza abelungu abanikazi beChristmas, isona sikhathi abasinikeza ngaso ithuba lokuba nemindeni yethu. You understand? Sebenzise phela. Yebo ujabule ney'ngane zakho, but ungakhohlwa isikole. Kuney'ngane nje manje esebenzisa iPhone 13 kodwa ayifundi leyo ngane. Ifeyila umhlola. Ifeyila into akazi uyibona. Ayikwazi ngisho ubhala igama layo. Ina 16, ifuna ugrade 7. I-repeat ekwazi kwathi re, repeat. Ubulala ikusasa lengane isiphukuphuku. Bafowethu, ingane yazi ngifuna ukutshela something ngengane. Ngiyabona ukuthi nina ngicabanga ngezinqa kakhulu. Uma kuwukuthi wakhuliswa unyoko, nawe ingane yakho kumele uyikhulise. You understand? Uma kuthi wakhuliswa ugogo, ungathathi umthwalo wakho unikeze uma wakho, ugogo wey'ngane zakho. Ungayivumeli leyo nto leyo. Ingane kumele ikhuliswe umzali wayo. Uyazi, uyaphila, ukhona okanye awukho, kumele ikhulise ingane yakho. Yes. Ingane ikanje lento iyajika. Umuntu me ethi 1 year up to 49 years, i-R isuke ibheke phezulu, i-R yokuphila. From 50 kuze kuyofika ku-100, umuntu uphila up to 120 years. From 50 up to 100 something, i-R isibheke phansi, umuntu uyaguquka bengane. Angithi uyabona ukuthi ingane uma izelwe iyaphakanyiswa, ibanjwe kahle, ithiwe ini nani nani, because isuke isencane, ikhula igaqe ngamadolo, ifunda ukuhlala nani nani, ibambelele ngenja, ibhalanse nangey'ndonga. Ngokuhamba kwesikhathi ikwazi ukuyicathulela ihambe, ne? Igcina isigijima iqinile umuntu manje. Khulu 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 khulu, iqala amathambo manje angasavumi, qala igobe manje ubuyele phansi, qala uhamba futhi ibambelele. Impilo yomuntu injalo, ibambelele gcine ekaqa ngamadolo, ihlale kumehlula ukuhlala abuyele alale bese uyafa, ashintshe azishintshe le pampers bese uyafa umuntu. Usebuyele emnganeni. Yileso sikhathi la usudinga khona iy'ngane zakho, kodwa uma uthi ingane yakho ibhema inyawo ubhe manje ngalesikhathi, uyothi wena usugugile iyobe injani? Uzondliwa ubani wena? Ngoba mina baningi abantu engibabonayo, uthole ukuthi umuntu uyikhehla uney'ngane eziwu-2 zabafana okanye uney'ngane noma 5 noma 10, uyathutha ekhaya elikhulu ayohlala emzini wakhe ayokhela izingane zakhe aze ashonele khona. Sibusiso esingaka baba wami ezofela emzini wami, sibusiso esingaka. So wena njengamanje into omele uyenze enganeni yakho, kumele uyifundise umthetho, uyifundise ukuyiphatha kahle, understand, ukuze ikwazi ukuyimela kusasa, imele nawe. Yabo mina yonke into engiyenzayo ngiyenzela ikhehla elingizalayo. Mina anqena ukuthi manje mangathiwa manje la ngikhona manje la ekhaya ngena umuntu uzobheda, ubhedela leli khehla leli, ngingafa nokufa, understand. Ngokufanayo nasey'nganeni zami, mathi akukhona umuntu ongenayo ezobhedela ingane zami, ngamane ngife because ngiyazi ukuthi lo muntu ufuna ukubulala mina, obulala ingane zami ubulala mina, yabo. Fana nokuthi umuntu uthatha ingane yakho uyithume esitolo eyothenga isinkwa, kuqhamuka umuntu ayivimbe athi jika jika futhi akalwi nengane yakho, lo muntu ulwa nawe, kumele umbulale, uyakujwayela, understand. So bafowethu ngisho ukuthi ingane aziye esikoleni zifunde. Esikoleni okokuqala iy'ngane kumele zihloniphe othisha, zikwazi ukuhlonipha, zikwazi ukuhlonipha nazona zodwa, yabo. Into emosha iy'ngane manje ukuthi-ke azisakwazi ukudla esitsheni esisodwa, ziningi. Thina sasidla esitsheni esisodwa thina, lokho kokukhombisa ukuthi ngesihlukane nakusasa omunye umuntu kumele ambile uzo-understand ukuthi yini indlala, yabo. Nizokwazi ukubekezelana because ukhona umuntu othathela kude, umedla udla kancane, bese kuba khona-ke iy'nkunzi mala ngophunga lenja, makubekwa isitsha manje kube ngathi azikaze zangcola, yabo. Ya shaya ngize ngifake ulimi phakathi ngikhothe isilevu sale simhlophe, ya inkunzimalanga leyo. So uma kuthiwa nidlela esitsheni esisodwa nofunda ukubekezelana ukuthi hey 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 hey, qala ugwinye lokho osemlonyeni, hey gwinya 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 gwinya, bese uthatha okunye. Uma kuthi kudliwa inyama la kumele kube umdala odobha kuqala, ya ngokulandelana kwenu. Eyi mani uyazi bafowethu, nani naye nifuni usebenzisa le nto le, anifuni, ish, anifuni, anifuni usebenzisa ingqondo, ifuna ukusebenza lento yena. Ingane bafowethu ikusasa lakho, ingane abazali bakho, yabo. Ingane uma uyondla, wondla umzali wakho wakusasa, kumele ukwazi lokho. So please